Bengamlahli nami, bengamlahli ithemba, ngoba bengazi ukuthi inkosi iyongikhumbula. Yeah, Kanyezi Production. Ithemba kalilahlwa. Bafethu, noma ngabe kunzima kanjani, kodwa ungayithathi iy'nqumo ezimbi, uNkulunkulu uyokukhumbula. Izwa la. Nkosi yami, Baba wami, ngithi ngiyathemba wena, ulithemba lami, nhliziyo yami angeke izikhohlwe nguwe, angeke silibale nguwe. Mama, uyasethusa, ingenzeki lento engiyicabangayo. Sibusiso, mfana wami. Ungakhathazeki, ngisazophila. Impela ma, sikhathazekile. Mama, mina engikucabangayo ngathi uzoshiya. Akunjalo Sibusiso, ngisazophila bantabami. Angeke ma, ngiyasazi isifo sashukela. Masikuphethe udabula. Lerato, uphi uNhlanhla? Usaphumile mama. Engabeki uNhlanhla soshova la maphepha akhe, nkosana wakhonze kakhulu. Lerato, phela phuthumisa ukudla namaphilisi ami. Mama, ungawaphuza kanjani amaphilisi ungadlile, kodwa ngisawubheka efrijini ukuthi kukhona. Mama, ukudla ngikuthola ukuthi ananka amanzi. Ngizophuza amanzi namaphilisi. Ngiyabuya mama. Liyaphi ayini? Mama, kungani sihlezi sigcine isitshalo esisodwa njalo? Nhlanhla, sisodwa impela lesi sitshalo. Kodwa uyazi ukuthini? Kungaphuma nje isaladi emnandi kabi la esingayidla sonke la ekhaya. Ngiyakuzwa mama, sengijahe kabi ukuthi uvume ukuze ngizozwa lelo saladi. Eyi, uma ngisaphila abantu abami ngiyonenzela lelo saladi elimnandi kabi. Hayi ma, akhuluma kanje manje. Eyi Nhlanhla, mfana wami, ikusasa alaziwa. Yingakho ngithi nje uma ngisaphila. Hayi, ngiyakuzwa mama. Ungafuni ungenzele itiye? Hayi, phakathi DJ maphisa. Qhamukaphi nawe nama-DJ? Azini ube ngifola. Sawubona bhuti Sithebe. Ndaze ayina lu R30. Una-R20 la. Asazi noma yaya. You late. Kodwa isolo lento yakho. Uzoyenzani R20 umama uyagula ekhaya? Wena ngazi ngazi uma kuyagula. Isalali ayina. Uqala futhi ntshontshile ayina. Ne. Sek. Hamba la. Hele. Hamba phakathi. Ma, nakho ukudla ngibuya nakho. Ma, nakho ukudla ngibuya nakho. Lerato, kwenzakalani ngomama? Ulele umama. Lokho kudla kwakho uzokudla mase usevukile. Ungamphumi. Awuhlukane nomama. Angiyeka wena. Awuhlukane nomama. Angiyeka wena uma ngabe usavukile manje. Ma, akhulume nalo. Ma, Ma, ngicela uvuke. Nakhu ukudla. Yazi sami nayi bhuti wami, mhlampe kube elami iphupho ukuthi uma ashona. Cha, akulona iphutha lakho. Umama vele besesezoshona. Busisi, yazi ngimkhumbula umama. Wena umkhumbuli? Mama, mina engikucela kuqala ngicela ukushesha. Akunjalo Sibusiso, ngisazophila bantabami. Dada, uSibusiso ukudla umqondo. Fanele nokuxubula. Uthini Nhlanhla? Hayi Sibu, ngeke phela ngiphinde into eyodwa engathi ngiyahlanya ekhaya. Ngiyakubuza ukuthi uma awumkhumbuli. Umbuzo onjani lowo Nhlanhla? Ngangamkhumbula kanjani uma? Yazi ngidambile-ke manje mina. Sibu, ungalokhu nisho umzwangedwa njalo uzozumela inhliziyo. Cabanga nje kade isikhathi sishonelwe umama, manje sesoshonelwa wena. Singahlali kakhulu futhi asahambe siyophatha uma ushiye nomuzi. Yasami mfethu, vele nami ngikwanjulile. Sheshani bo brothers ngingaze ngiwe. Sheshisa. Tsena mba. Tsena mba. Gijima. Tsena mba. Tsena mba ugijima. 8 lapha. Ziyathini bafethu? Khipha nje. Bizo bizo. Ingabiza phe Sihlanhla phe ungahleli u6. Hayi ma. Amashanja. Sibu yazi first le mali sivele yaphela awu 10 rand phela lapha. Abodliwa mfethu. Hayi ngeke shayizisi. Cela ukubiza. Biza ntandana. Awuyimata. Uwasambe. Dada cela imali yami. Dada cela imali yami. Cela imali yami dada. Kahle first ngizokhala 10 rand ngizokukhokhela. Dada ngidlala cela imali yami ngizobheka ukuthi ubhuti wami. Kahle ngamatshe bhuti wami baqinisile ukuthi indlala ibangulanga. Alikufanele nje legama elithi uNhlanhla. Ubhadwe usudliwe yonke imali. Yazi ngineplan bhuti wami. Iplan yani? Ungabusabuza sambe. Qoqo. Qoqo. Yebo bantabami. Nobani nina enizongqongqoza ebusuku kanje? Yebo baba, igama lami nguNhlanhla. Lo engihamba naye umfowethu uSibu. Besacela usilalisa bandle kanje. Hayi bo bantabami, aninalo yini ikhaya? Baphi abazali benu kusebusuku kangaka? Abazali bethu bashona, asisenalo ikhaya, umuzi bawudla. Ungakhali mkhulu, ngisawuthatha ukhili nginivulele. Ingazathi indaba yakho ijule kakhulu mntanami. Hloseni vele Nhlanhla. Thula wena ubuka imovie uzophuthwa action. Action 1 baba, ungangifaki mina enkingeni. Nami nami thula. Ngihamba noba. Ningangiletheli igebengu lasebusuku bantabami. Izwi lenkosi liyasebenza impela kodwa alisho ukuthi ne ngivulele izigebengu ebusuku ngempela. Ngenani bantabami. Hayi ungabe ngisakhala-ke mkhulu. Ngisoyona ngifunele iy'ngubo zokulala. UNkulunkulu unihlenge endaweni e-right ngaso sonke isikhathi. Ngaso sonke isikhathi banimkhonza uNkulunkulu bantu abami ngeke aze anilahle. Cela-ke abantu abami nilinde ngisolandele iy'ngubo zokulala ukuze nilale kahle nithumane kahle. Mhlawumbe nithole nje netiye bantu abami. Ningakhathazeki-ke bantu abami, nansi ingubo yokubhasha, lalani namhlanje. Konje khona bese nidlile nje bantu abami. Cha baba suthu ungakhathazeki. Bantu abami, usuku belulude namhlanje, inkonzo zingikhathazile. Kodwa ngoba ngumgcini woNkulunkulu lo msebenzi engiwenzayo kufanele ngiwenzile. Bantu abami la ekhaya siyathandaza ngaphambi kokuthi silale. Yebo, siyakuzwa baba. Bantu abami la ekhaya kuyathandazwa ngaphambi kokuthi silale. Sicela abantu abami sivale amehlo-ke sithandazeni. Baba uNkulunkulu, ngicela ubheke nazi izintandane ezifike ngobusuku banamhlanje. Uzinike wonke amaphupho nemithandazo eqinile ukuthi kusasa kube izingane eziphumelelayo ezifisweni zazo. Sicela kuwena Baba, emandleni akho siyathemba Baba kuzoba njengesifiso sakho. Amen. Bantabami ngisayohlephula ngisophumula nani ngathi nalala kahle. UNkulunkulu anikeze amaphupho amahle njengoba nani nifike kahle la ekhaya. So lala bantabami. Awona impatha, nginqabele nje kakubi. Yazi ukuthi nginabe kanjani mina. Hey wena impatha ubuzothini ubefayile ushevu. Wena ngithembi lutho nje. Busise vala isicabha ucishe nogesi. Eyangizile mina ukuzolala la. Asibusiso ubabusele kuphasitande uyamuzwa khona. Mntwana sishaye khona nayo ifoni ethembisa ilahlile. Hlane wethu phela wena. Hlane wena ngeke unqubisa nobaba. Asimbawo mfethu. Shesha. Kwenzakalani manje futhi la? Yini leyo futhi manje? Mina mfethu mengilambile sisi sami siyalula. Hey wena alingi ungitshele leyo nto ngabe ukudla izolo ebusuku kuya baba sasodayisa le DVD. Hawu. Ifika nini ngoba mina ngilale nganibonanga. Sifike ntatha wena ubusahonqa. Okay. Mina ngiyahamba namhlanje ngiye emaflethini ka-anti ngeke ngihlalele la indlala. Ayihamba wedwa Lerato kodwa u-anti uyahlukumezana futhi uthanda notshwala. Mhlawumbe usashintshile phela umuntu uyashintsha. Sihamba besodayisa le DVD sewulambile. Sifana. Asihambisane. Phuma ngapha sisi wami. Zobuye usugijima wena. Sawubona futhi sikuphathele i-DVD namhlanje ngiyacabanga ukuthi uzoyithanda. Ngoba uyathanda ukukhala ngo-R20. Ya Ncindi. Uzobuke konje ngempela sonto. Nakho siyadingakala emhlanganweni ozobe ungesonto emva kwenkonzo kodwa phela. Hayi ngingaqala inkonzo. Onceku ngizophinde ngikuthinteke Nceku nakho ngibona igange la. Naba labafana laba. Woma 7, woma 7 bana ophuthuma la, ophuthuma. Baba. Phuthuma. Na phuthuma. Naba labafana. Eh bafana bathatha ifoni yami bebebe. Yeke phuthuma kwa ungithele nje. Hayibo bolokishi mani lapha. Kahle kahle nini ntshontshe i-DVD yasekhaya bafethu. Awe awe xolela we. Nile uzanda. Kathi utshontsha i-DVD yasekhaya. Yazi ngijwayelana kabi. Ngithatha kanjani mina? Bathi kuba mina. Nangazi kahle kahle ukuthi ngoba ngangijwayela kabi. Uzanda ufuna ukubopha nje ishaye iqakabe. Kwangempela ngijwayela kabi mina. Yazini manje ngijwayela ufuna ukudarabha. Ngikhombisa ukuthi yazini ngangijwayela kabi. Ngaphinde ngitshontshe i-DVD yasekhaya. Ijwayelana kabi nini? Indaba nobani ibona nobani notho. Angijwayelana kabi nina ufuna ukudarabha. Nibona noba, indaba nibona noba. Ninangijwayela kabi, ngiyantshontsha i-DVD yasekhaya. Namhlanje bashilo wena. Ngipasile cha, ngipase kahle kanjani? Yabona nje ngizokuvala cabanga. Ngibone ngifike. Awutwana yami suke nazi indaba ezinandi-ke lezo. Afune kuhlabe inyama yenyoka. Yazini? Yabuya. Sale story. Sakhona ngaba kuphi nje? Right bhuti wami, sesiphelele ushathini. Sawa. Samsobheka lapha mfethu. Lapha khona. Yazi konke ngikhohliwe. Waze ngikhohliwe. Yazi bhuti wami, ngicela sithandaze. Isibusiso dlala ngami. Hayi ngikuphi mina ngikuthandaza. Ngithandaza wena. Baba wethu osezulwini, mangcwelisa igama lakho, mawufike umbuso wakho emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu, njengoba nathi sibathethelele abanamacala kithi. Ungasingenisi ekulingweni, kodwa usisindise kokubi. Ngokuba umbuso ngowakho, namandla nobukhosi, kuze kube phakade. Amen. Hawu. Bafana mina nabo nemthwana. Nathi asizazi, sihambe sifuna ukudla. Babuhlungu lokho. Basaphila abazali benu kodwa. Cha, sebashona. Oh, shame. Le nikhuluma nayo malume Sicelo, mina ningangibiza ngosisi Nqobile. Ningathanda ukuhlala nathi? Yebo, singajabula kakhulu. Baby, asithatheni nazi iy'ngane singabe sisakhulisa amaseko sibakhombise ikhaya labo elisha. Asingabasana nazo sana sama sambini. Uzamhle kanje. Sekuyikhaya leni elishayo manje leli bafana bami sizwana. Zizweleni nisekhaya nikhululeke makukhona nifuna ukwenza nikwenze nje. Mangabe nifuna ukushintsha ne-channel uba uthanda upopayi phakathi kwenu noba u-two. Noba u-two. Shintshani ke nifake into eniyifunayo. Oh, Makhehla kambe sizombiza ngobani ke? Ngoba amagama. Mina igama lami nguSibusiso. Mina igama lami nguNhlanhla, sakwabagcini. Ngiyajabula into ephuzwayo njenge-juice noma itiye. Ningathanda nifana bami. I-juice noba u-two. Mfethu, asikhiphe lento sibuke ibhola mfethu Kahle baba, ngupopayi. Hayi ngeke, manje umdala nje obopopayi. Uhlangana laphi? Ngupopayi mfethu hayi indaba futhi. Sibuke sibuke ibhola mfethu. Ya, Sibusiso. No, nobani yami ubani wena? Oh, Nhlanhla. Nithi sosilanga ncane sengifike ilanga. Sosinto nje kancane. Oh, mama, kancane kancane. Okay. Imnandi nejuice yenu bafana bami. Siyabonga kakhulu sisinqobile imnandi kakhulu. Kanjani Sibusiso nomyeni wakhe? Na 13. Okay, wena Nhlanhla nomyeni wakhe? Yimina ngimdala ngino-15. Hawu, kwakuhle ukuzwa lokho. Naqeda kodwa nje isikole. Yebo. Cha. Ubikani wethu? Hayi baba, sekuhamba amanga, kuhamba umuntu omdala amanga. Okay, asihambeni sobona ikamero ekuzoba elungu. Ngizolala kulona. Yabo basizile. Okay, ilona ikamero lelo enizolala kulona. Noma u-two nizoshare umbhede. Angithi vele nobhuti. Ya, nizolala lana kodwa. Kamera lihle nje. Siyabonga sesinqobile. Okay. Kodwa ke uyabona ukuthi izingane lezixake kanjani. Yazi isono phela lesi. Sibashonela nani abazali? Kubuhlungu yazi. Ya, kona uyabona ukuthi impilo ibingekho right for bona. Kodwa sithembe ukuthi bazoba iy'ngane ey'right singathi sithathe iy'ngane kanti futhi siyifake enkingeni. Kodwa nje ngibabukeke ba abafana balungile. Angazi noma mina yini. Hayi baby, aseme ukuthi ba right kodwa. Ey, umhlaba uyahlaba. Bengamlahli nami, bengamlahli ithemba. One action. Ngoba bengazi ukuthi inkosi iyongikhumbula. Ngijahe kabi ukuthi umbhuqa ngizwe lokho. Yeah. Kanyezi Production. 3, 2, 1 in action. Ulele umama. Themba kalilahle. Action. Bafethu noma ngabe kunzima kanjani. Kodwa ungayithathi iy'nqumo ezimbi. uNkulunkulu uyokukhumbula. Izwa la. Nkosi yami, 2, 1 and action. Kahle kahle nini ntshontshe iTV yasekhaya bafethu. 1 and action.